Alright, angithathe leli thuba ngibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ke kulisonto ntambama. Ngiyazi ukuthi omunye mhlawumbe ubengayanga enkonzweni. Kodwa namhlanje sizokunikeza i-backup. Ngiyazi ukuthi ziningi izathu ezenza abanye abantu bangayi enkonzweni. Omunye akayi enkonzweni ngenxa yokuthi mhlawumbe ubene bebanjwe umsebenzi. Omunye akaye enkonzweni mhlambe ngesizathu sokuthi kunezinye ingqinamba nje mhlambe ahlangabezana nazo empilweni. Kodwa namhlanje ke sinayo into la sizokunikeza khona izwi lenkosi khona la namhlanje. This is our first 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 show. Our first program. Asikabi nalo ngisho igama. Mhlambe mawunalo igama ungasinikeza igama nje. Ngicela ukulizwa ngani. Ngicela ukungazenzeli igama, ngicela ukulizwa nganje igama namhlanje. Ike yathi ingqondo yami ayicabanga ekuseni. Yathi kunganjani masingathi entabeni kaJehova. Yathi kunganjani masingathi nje khona khona laphana. Kodwa ngicela unganikeza ama ideas amaningi, ngicela ukulizwa ngani leli gama la namhlanje. Lana ke into esizoyenza kule show yethu njengoba iqala la namhlanje siletha izwi lenkosi. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi they are exposed kule program yethu okanye kule platform yethu ekutheni sisuke senza nje ingxoxo ngokuhlukahlukana kwazo, kodwa namhlanje our first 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 show la khona siletha izwi lenkosi, kushunyelwa izwi lenkosi. Sivula ngaye kumfundisi uNtanda silana namhlanje studio. Ukhona la uzosinikeza izwi lenkosi, izwi ukuthi uNkulunkulu ubeke ini enhlizweni yakhe namhlanje. Sihamba ngawo umkenenezo kamfowethu, abamaningi bamazi ngemkenenezo emnandi esuke ishaya lapha neshaya amathomo, eshaya imkenenezo emnandi yemthandazo, umntaka Joyisi. Sinaye ke namhlanje umfundisi uNtanda. Ngicela ungapholisa amaseko bazalwane bami lapha emakhaya. Ngiyabingelela ko bonke abasibukelayo, Cape Town, Eastern Cape, Western Cape, Gauteng ke vele obvious. Bese ngibingelela Nkosi yami nakwelakithi KwaZulu Natali. Bonke abazalwane bonke, lonke amabandla, umzimba kaKristu wonke, ngiyawubingelela egameni lika Jesu. We are joined by umfundisi uNtanda. Mfundisi uNtanda, siyabingelela egameni lika Jesu. Ngiyabingelela egameni likaJesu abazalwane bonke. Ninjani kodwa mfundisi? UJesu muhle. Siyabonga kakhulu mfundisi, iprogram yethu lesithe ake siyivule ngawe namhlanje le program yethu. Abaningi bakwazi masuke sixoxa izinto ezihlukahlukene, sixoxa ngezihloko sukela kubufakazi bakho, kodwa namhlanje ke sithe ake sizoyiletha as izwi lenkosi le namhlanje, ngoba ngiyazi njengoba bengishilo seqaleni khona umuntu bengayanga enkonzweni, kodwa namhlanje uzoba nayo into ukuthi noma engayanga enkonzweni kodwa ayifilele ukuba senkonzweni noma engazange aze enkonzweni. Izwi lenkosi mfundisi liphathelwe wena namhlanje. Amen. Ngiyabingelela ke emakhaya bonke bantwana bakaNkuluNkulu, ngibingelela emaprovinsini wonke nangaphesheya. Sibingelela abantwana bakaNkuluNkulu nakwamanye amazwe la kufinyelela khona le program. Angifisi ke ukuchitha isikhathi. Izwi lenkosi elitholakala encwadini yamaHebheru uchapter 8. Kodwa kimi ivesi engifisa ukukhulumela phezukwalo uverse 13. Kodwa ngiyacela ukuthi ukungenisa ukuze kuzocaca ukuthi ngikhuluma ngani, ngifunde no verse 7. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala sasingenasici, bekungeke kufune isivumelwano sesibili. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala sasingenasici, bekungeke kufunwe isivumelwano sesibili. Verse number 13. Uma ethi esisha, kusho ukuthi esokuqala sesiphelelwe isikhathi. Ngakho ke osekuphelelwe isikhathi futhi sekudala sekuseduze ukuba kushabalale. Uma ethi esisha, usho ukuthi esokuqala siphelelwe isikhathi. Osekuphelelwe isikhathi futhi sekukudala sekuseduze ukuba kushabalale. Sicela mfundisi usivule nangomkhuleko nje before sizoyizwini. Baba wethu ongcwele, egameni lika Jesu waseNazaretha, izwi lakho leli liyisinkwa sokuphila. Thank you, Jesus. Singamandla futhi siyanqobelana, siyakhululana. Loya naloyo sekhaya, uNkulunkulu menzele umusa. Sekuyadliwa, uNkulunkulu wethu akangabi ngaphandle kwetafula, mngenise naye abeyingxenye adle ukuze uNkulunkulu wethu emina angalambi. Yes, Lord. Kule mini esasisalela uJesu engakabuyi, silekelele ukuba sidle ukudla okuyosilonda aze abuye ukuzolanda ibandla ngoJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Mfundisi, singene ezwini lenkosi. Thini namhlanje? Thini kubantu? Thini kwibandla likaJesu namhlanje? Mfowethu Dlamini, umsindo omningi emhlabeni. Kuyabangwa, kuyadonsiswana. iANC idonsisana neEFF, Aya, idonsisana neDA. Jesus. Babanga iphalamende netafula ukuthi ubani obusayo, ubani obusa kangcono. Ay, Yini ayilethela abantu? Yini abathembise yona abazophila ngayo? Ngicabanga ukuthi wonke umuntu obuka ipolitiki uyayibona ebandleni ukuthi sifikile. My God. Ngesikhathi iANC neEFF bona bebanga umhlaba, abantu bakaNkuluNkulu babanga izambulo neziprofetho nezwi. Sakumele kulesi sikhathi kukhulunywa inhliziyo kaNkuluNkulu njengoba injalo, ukuze wonke umuntu odukile nosazodukiswa Eish. ayidukele ngoba ethanda. Mhla uJesu elenge esiphambanweni, lithi iBhayibheli into ayeyizele kwakunenkonzo eyayenzekile ngaphambi kwakhe eyayimsymbolize yena before afike, okwakuyindawo engcwele engcwele la kwakungangeni khona muntu, and ngendlela eyayimiswe ngayo uMoses noAaron, wayengekho umuntu owayengayichitha. Owayezoyichitha kwakuzofanele yena angene esikhundleni sayo. Kwaphoqa ukuthi umuntu ozochitha yona afike sezongena yena, angayichithi bese fakenye, kodwa mayeyichitha kungene yena. Ingakho iBhayibheli lithi ngesikhathi elenge esiphambanweni azange asidabule isenqo sethempeli, kodwa sayidabukela ngoba kwakuphela umsebenzi waso ngalelo langa. Amen. Ingakho uma ufunda amaHebheru chapter 8 ethi ngokuba isivumelwano esidala sasoleka. Yini eyayisolisa ngaso? Ingoba umpriest owayengena ngale kwekhetheni selingcwele ngcwele wayefikelwa isikhathi sokufa, kuqashwa omunye. uNkulunkulu waqasha abantu abaningi ababa ngabapriest. uEli wakwamqasha, wamhlula umsebenzi ngenxa yamadodana akhe ayelala namantombazane ethempelini, wamdisqualify, wamchitha. Wabuye waqasha uEli, wabuye waqasha uSamuel, waba umpriest, wamthokozisa, bamvukela abantu, walala emathuneni. Lithi iBhayibheli walala emhloniphile uNkulunkulu, kodwa yasala inkonzo ingakafezeki. Wahamba wahamba uNkulunkulu waqasha abanye, kwasho ukuthi awukapheli umsebenzi, ikhethini alikadabuki. Hallelujah. Ngiya ngithi mawuhlangana nendoda uyibona ithwele isigqoko enkonzweni, ayikho wrong. Yasala ngale enkonzweni yabapriest emva kwekhethenisi. Selidabukile ikhethenisi, wonke amadoda ayegqokiswa kwabapriest aphelelwa umsebenzi. Kwase kuthi kulesi sikhathi elithi iBhayibheli usekhuluma ngendodana yakhe, verse number 13. Amen. Uthi uma leso sivumelwano esidala sesiphela, hayi ngoba siphela kuphela, kodwa siphelelwa isikhathi futhi sesigugile, ngakho uzofaka esisha endaweni yaleso sidala. Lesa sisha akungena abantu bashintshane. Ingakho ethi kulezi insuku usekhuluma ngendodana yakhe uqobo, kusho ukuthi kukhona umuntu osengene yena. Ey. Ingakho iBhayibheli lithi mhla elenge eCalvary sayidabukela isenqo sethempeli, ngoba sekufika umuntu ozo replace leyanto, ezongena yena. Wafika wangena, wathi khaxa, sayidabukela. Eish. And number 2, amathuna ahluleka ukugcina abantu ababekuwona, ngoba umuntu owayezokwehlela eHades ayolanda ihlutulelo zokufa nokuphila kwadinga ukuthi athehla kube kungasekho umuntu ethuneni. Akaphelelanga lapho. Uthe sekwenzile lokho, lithi iBhayibheli emva kwalokho babonakala behamba ezitaladini, ngoba uJesu mayefikile kuba nobufakazi endaweni ukuthi uvukile ethuneni, nabavuswe kanye naye. Hey, ngiyamthanda umuntu oyebhala incwadi yamaRoma ethi mana avuswa kanye naye. Ngoba lento yokuvuswa noJesu ayiqalanga ngathi, yaqala ngabantu emathuneni baze babonwa abantu. Uma umuntu evusiwe noJesu akayixoxi indaba yokuvuswa, iyayibonakalela yona ukuthi bavusiwe. Uthi ke leso sidala siphelelwe indawo. Amen. Ngoba sesisidala. Sesisidala. Ayi mfundisi, ngifuna ukusho lento ukuthi akonakele kubantu abasele ngemuva. Inkinga ikhethenisi elingadatshulwanga. Basala nesivumelwano esidala nje ingoba ikhethenisi alidabukanga. Mhlala dabuka. Uyozwa ngalelo langa umuntu ethi ngiyisidalwa esisha. Ngihlangene nokuphila. Ngihlangene noJesu. Ngoba akekho umuntu oyovuma izono njalo, kodwa makukususa ikhethenisi kuyasa. Kusakumama, kusakumuntu omusha, kusentombini, kusensizweni, kusekubaba. Bona ukuthi sidatshuliwe ikhethenisi, kunesivumelwano esisha esenziwe. Manje khona indawana engiyithandayo ethi ngizoloba eyinhlizweni. Ayi madoda. Akusazi uthengwa amapage manje kubhalwe phansi kunimvula lahleke. Akusezi ukwenzeka lento yokuthi kuthiwe ishile igallery la kuhlala khona izinto zabangcwele ke siyophenqa phenqa ukuthi ithini indaba yethu. iBhayibheli like lathi wakwaphelelwa ubuthongo uDavid elele. Wabiza umbhalo wezincwadi wathi hayi manini nabo ubuthongo ongenabo. Ake nibize umuntu ofunda izincwadi akangifundele ukuthi sifike kanjani la sikhona. Waseyafunda wathi le ndawo wayethembisile uNkulunkulu ngayo ukuthi uyokwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Yasha igalari. Mhla ushisa uIsrayeli kushiswa indlu yaIsrayeli yasha igalari. Kwacaca ukuthi ayisekho izinto. Wathi sengizoloba isivumelwano esisha sizolotshwa enhlizweni. Asilidingi isonto. Noma ngaba uyanga kulona, kodwa mase silotshiwe kuwe siyaphila phakathi komuntu. Kanti masingalotshwanga noma ungaye esontweni, ikhethenisi ungena nalo. Eh Nkosi yami. Ungena lisavalile. Ingakho uhlangana nabantu bethi ayikho insindiso kulesi sikhathi mawusanyathela intuthwane. Izathi ikhethenisi elingadatshuliwe. Mhla kwadatshula ikhethenisi yozwa ngayo umuntu exoxela ethi ngihlangene nesivumelwano esisha egazini likaJesu. Zikhona ivumelwano, kodwa lesi senzwe egazini. Yes. Lika Jesu, hayi noma liphi. Esokuqala sasenziwe ngamagazi ezimvu. Siphelelwe isikhathi. My God. Siphelelwe isikhathi. Into ephelelwe isikhathi noma ungazama uyaza ngazi ukwenza njani mawune ayini uthanda ukukhenika iphelelwe isikhathi uyikhenika uzibone ukuthi hayi sekuright manje. Seyifuna udustbin ayisekho lento. Bayazi laba abakhenika amaketela nama ayini uma uyibuyisa okwesithathu bayakutshela bathi hayi no hamba othenga entsha manje. Yes. Lento iphelelwe isikhathi. Isivumelwano esisha samukele egazini lakho. Ukuthi uNkulunkulu udala indlela entsha yokuphila ngoba lesa sidala bese sikhathele. Ey Nkosi yami. Bangaka abantu abasabathayo abathakatha abantu. Abami ngesivumelwano esidala. Bangaka abantu abagila imkhuba bethi bame esivumelwano esidala. Ngoba asibakhuzi. Kodwa into emnandi ngalesi sisha sisemntwini. Uyazi Dlamini ungaba nenhlanhla yokuba nesonto. Yes. Kodwa ngeke uhambe nalo kuye kwakhe endlini. Eish. Uyazi ungaba nenhlanhla yokuba neBhayibheli kodwa ngeke ungene nalembhedeni. Ungaba nenhlanhla yokwazi amaculo nebhuku la ubhale khona kodwa ngeke ungene nawe embhedeni. Lesi sivumelwano sihle ngoba noba ungena embhedeni ungena naso. Yes. Noma ungena empini ungena naso. Asali ngaphandle. Ngakho umuntu uyasidinga isivumelwano esisha egazini lika Jesu. Noma enesonto othi ukuthatha amamayelana ambalwa udlule esontweni uthi sengifuna isivumelwano esisha ukubalwa nami kusona. Eish madoda. Ngoba ubalwa ngoba usontile, kodwa ubalwa ngoba uhlangene naso. Saqala mhla uJesu elenga, saqala isivumelwano esisha, sihamba kuso. Silotshwa enhlizweni yomuntu. Uma sisenhlizweni, uyazi ke, kuke kwaba nesitayela esike safika la abantu khona kwakuthiwa bazofakwa i-microchip ezandleni, abanye kuthiwa bazofakwa emabunzini. Ngangiye ngithi kuma wami, kusho ukuthi baningi abantu abazonqunywa izandla ngoba kuzobe kufuneka le microchip yakho. Laba abafakwe emabunzini, kusho ukuthi sobathola beneyimbobo la, bekopolodiwe, ngoba kufuneka i-microchip. Mana ke uma isenhlizweni lento ngaphakathi kumuntu, kusho udinga uyokhipha inhliziyo ukuze kuphumele. Kuze kuphume lento. Mayilotshwe enhlizweni, ngiyayazi into elotshwe enhlizweni mina. Ngiyayazi into mayilotshwe enhlizweni. Uma umfana noma uhlangane nentombazana endleleni, kwalobeka into ethi muhle, awulali ngoba ilobeka enhlizweni. Noma angayolala kubo, kodwa wena usuke ungalele ngoba lento ila enhlizweni ukuthi muhle and akaphelele ebuhleni, funeka ngimthole. Then funeka kwenzeka ama means okuthi lento ayigcwaliseke enhlizweni. Mana ke mawufuna ukuyiqeda lento yalomuntu, oyiqeda ngani? Dinga ukhipha inhliziyo ngoba ila ihleli khona. Ingakho uNkulunkulu athe sisha ngizosilobe enhlizweni. Hey madada. Mase silotshiwe, awuhamba uxoxa, seyixoxela. Uyazi ukuthi umuntu uyaphuza noma ningamsola endlini, ningabi nasiqiniseko, nithi kodwa siyakusola ngathi uyaphuza, kodwa sibani athi hayi, angiphuzi, ukuthi nje ngikhathazekile indlela engithule ngayo, ngoba abafana abantu masebedakiwe, khona okhulumayo, khona ohlabelelayo, khona othulayo nje. Ngiyacabanga ukuthi kube kwakuphuza mina ngangiyothula ngoba ngiyakhuluma. Into enza lokho into la enhlizweni. Uma isiqala ukumanifest into esenhlizweni, awuxoxi, iyaxoxa yona, ixoxela abantu, ithi usidakwa lo, lento uyayiphuza noma eyiphika uyayidla lento. Uma edla iwungu uyaqala ukushintsha, madegeza njalo, iyaqala lento engene kuyena, isivumelane esisha angene kusona sewunga, iqala ukuvela kubantu uthi hayi, khona into ayibhemayo. Nange seqisa amalanga amathathu engagezi, nangehleka yedwa, iTV ingadlali, ivaliwe, udleni? Ngena esivumelwaneni esisha. Leso naleso sivumelwano ongena kuso siyayixoxa indaba yakho kubantu, ayixoxi wena. Sihambe simtshela umuntu ukuthi yobe ngibone ngunondindwa mina manje, indlela segqoke ngayo iyachaza ukuthi ushintshile lo muntu, ungena esivumelwano esisha sokudayisa ngomzimba, ungena esivumelwano esisha sokubhanga isikole, uyabonakala ngezikhathi zengane zesikole emgwaqweni, isivumelwano esisha angene kusona. Akabe safana nasekuqaleni. Afana nasekuqaleni. Eyi, Nkosi. Noma ngathiwa uyazama ukuzenzisa, mayebona, uyambona umuntu maye edakiwe ezenzisa, ezohlangana nomuntu efuna ukuzama ukubamba izitepu, uqala ngo3 emumva ebethu uyaphambili, bekhane egaxa u2 oyaphambili. Hey Nkosi yami. Ngoba lento angene kuye, isivumelwano esisha, iyamsebenza, iyasebenza phakathi kwakhe. Ngakho nomuntu ongena esivumelwano esisha noKristu, mhla kudatshula isihenqo sethempeli, kuyabonakala, iyaxoxa ebantwini. Hayi hayi, noma esebenza eGoli kodwa izophela inyanga uzobe khona ekhaya, ubaba omuzi lo. Ngena esivumelwano esisha esithi amadoda ekhaya, ngena esivumelwano esisha esithi omama babamba indawo yabo. Akekho umuntu ongangena esivumelwano esisha adala isiphithiphithi endlini kaNkuluNkulu. Uma engena esivumelwano esisha, sinjengo freeway. Ngiyacabanga ukuthi ukube kwakuwu freeway, kwakuzobhalwa kuthiwa ladies part number 2, boys, kuthiwa omama, kuthiwa obaba. Ngamanye amazwi, akekho ogxoba omunye. Ngena elayinini wakho, intombi eyintombini. Ingakho noma ufika usuzele, mawuthi nje nginikela kuJesu, lithi iBhayibheli wenziwa isidalwa esisha, awunandoda, sikuphosa eintombini. Na ufika uthi angizalisile zu20 izingane, sithi khona usumshadile, athi cha, ngena einsizweni. Uthi uyafika uthi hawu, ngangiphinge nabafazi babantu, kodwa njengoba ngiba isidalwa esisha, bengivele ngishadise, sithi ngena elayinini, ngena kobaba. Uthi uyaqhamuka ukuthi ngumama, njengoba ningibona nje ngirathake nje, ngaze ngalahla ngisho indoda, sithi ngena komama, uyisidalwa esisha, ngena elayinini wakho ngoba uzelwe ngokusha. Okwakudala kudlulile. Udlulile. Hey. Bababaza abantu, bathi hayi, lo ney'ngane ey'nhlanu nimfake kanjani ngoba usekuwu-anti? Kuvela indoda ekhathele ithi nami sindwa imithwalo, angazi ngayithulwa ubani, kodwa uma ikhona intombi ebeninganginika yona ngiganwe, ngisale sengakhumuzi nje, ngilale sengeke ngakha. Sithi bheka wena, akhombe yona le kwakuthiwa isikorokoro. Ngoba makufika esivumelwene esisha kwenziwa izinto zibe zintsha, bese kuqala uhambo isivumelwano esisha egazini likaJesu, kudatshulwa ithe ikhetheni siqala. Ungabona umuntu edla izinto ezingadliwa endlini kaNkuluNkulu, ayidingi ukhathazeke, sale esivumelwene esidala. Kodwa maladatshula ikhethenisi, ngoba sesidala futhi siyabona ukuthi siyamosheka, ungena kwesisha, then ahambe noKristu. Iyona nto edala ibandla likaNkuluNkulu lihambe. Khona umbuzo enguthandayo owabuzwa abaFarisi kuJesu, bathi kuJesu, awukhulume ngabo right wena noma uMoses entweni yazisho. Uma wena uright umphikiselani pho uMoses wayekusholani lokhu? Bese bethi ke ma ukuthi uMoses uright, uzelani nokwakho wena? Yabona ke into eyadaleka kusathane leyo mhla exoshwe ezulwini, kanti ibandla lisaqhubeka kuyakhiwa. Washiya iplan ingakapheleli kaNkuluNkulu, waduma nalozira eyubambile, wahamba nawe edukisa abantu. Uthi uJesu mephendula, uma mina ngiyinkosi yabaJuda, nina nikuvuma lokho, kholwani yimi. Uma ningangikholwa, ngitsheleni nini ukuthi uMoses wayekwenza ngaliphi igunya lokho akwenzayo. Kwasho ukuthi ayikho impendulo. Babengazi ukuthi lo ulozogcwalisa, ozogcwalisa nozodabulisa enqo sethempeli ukuze bonke bangene, ngoba abantu bonke basilelwe inkazimulo, kodwa funa bangene ngamuntu munye, uKristu Jesu. Manje ke abanakungena singadatshuliwe isenqo sethempeli. Munye umuntu olungisa leyo ngozi, uJesu kuphela. Uma ungazama abanye, ungazama abantu abangeke bakusize. Yilowo lo mlayezo enginawo ukuthi ngenani ngesango elisha. Lidatshuliwe ikhethenisi. Uma lingadatshulanga, woza, woza nganeno, sondela siyixoxe indaba. Mina ngimangali bazalwane uma ubhabhadisiwe waphinde wabuyela, wobhabhadiswa waphinde wabuyela wayobhukuda, awuna choice, ngoba ikhethenisi ilona elishoyo ukuthi kuvaliwe emehlweni. The day kwavuleka amehlo kamoya, yavulwa le ndwangu, uyobona ukuthi usele emuva. Woza kuJesu. Kade ngishumayela emvuselelweni lapha, ngichaza ukuthi uyenza abantu ngendlela abaqhenya ngayo ngesonto, ungazi ukuthi wena bathola into enkulu kanti bathola into eyithuna. Na ufuna ukungcwaba umuntu, umfake esontweni, ngoba umngcwaba nempahla, umngcwabe nemali, umngcwabe nayo yonke into, kodwa sale ngasizakele yena. Yes. Uyazi mhla kungcwatshwa, ungabona emngcwabeni bonke abantu bakhala baze baginqike phansi, hawu mzala wami, mntaka malume, kodwa akekho angangambona eginqike efuna ukungena ethuneni. Bonke baginqikela nganeno, babheke emuva. Nasekudliwa sekubuya emathuneni, hawu Dlamini, nawukhona, hey kade ngakugcina. Futhi kuyaqonywana ke kulezi insuku emngcwabeni, kuyashelwana, ubona ukuthi noma umuntu ungamsontisa kodwa naye ingavulwanga indwangu, ayikho into ongamsiza ngayo. Kudinga kudamuka isihenqo sethempeli, ngoba sidala lesi asivumelwano, sesifikela siguga khona nase sisha. Kudinga umuntu ozongena asireplace lesiya. Wangena uJesu ngegazi lakhe. Bengingathi nje kubantwana bakaNkuluNkulu, masuqedile ukusonta, dlula phela uyofuna uJesu. Na uqedile ukusonta, dlula phela uyofuna uJesu, ngoba akekho esontweni, udinga uhlangane naye. Why uJesu angahlali esontweni? Kunabahlobo bami engibathandayo abavamise ukuthi uNkulunkulu akahlali ezakhiweni ezakhiwe ngenyama, of which is true, kusezwini kahlali. Uyazi ukuthi uma usonto ufana nomuntu ogeza uchitha amanzi washiye lapha, ngoba esontweni maniphuma kusho ukuthi uJesu mayehlala khona nobuye nimbone ngesonto. Futhi uma uJesu ehlala ezivathweni zesonto, uyayihenga kuwardrobe, uyophinde futhi umbone ngesonto. Kodwa nasekhe kudatshulwa isihenqo, uyabona ukuthi ayikhona, akahlale entweni eziphathekayo, kumele silotshwe enhlizweni yami. Masike salotshwa enhlizweni sithi khaxa, uyezwa noma uhamba endleleni ukuthi ngihlangene nenye into ebamba impilo yami, eyenza uhambo lwami engafani nasekuqaleni. Ngakho mina bengingabeluleka abantwana bakaNkuluNkulu ukuthi noma ususontile man, noma nakulele lethi isonto man, ukhona kulona lento nje abathi isonto, end of the day udinga udlule kuyona, ufike la ungena khona esivumelene esisha, lento ilotshwe la. Uyazi ababhali bamathathu ngeke ngithi mangibabuka edrobheni ngibabone ngithi lento le injengale bhalwa uJesu enhlizweni mawamukela igama lika Jesu, ebhala eqopha ngomshini elithi iBhayibheli usiqophe ngepeni lensimbi esandleni sakhe, eqopha igama lakhe kuwe. Ingakho ethi mhla sifika phambi kwababa uyosethula yena, ethi abangivume phambi kwabantu. Uma umuntu engivuma phambi kwami, nami uyomvuma phambi kababa, ngoba unegama lakho la eqophe khona ukuthi wangena esivumelweni esisha. Na ungangenanga futhi usho ngomlomo, kuyocaca mhla sifika ukuthi alikho igama lakho, alikho igama lakho, ngeke libe khona. Uyazi kunesitha encane esinganakiwe ukuthi zogejisa abantu. Mawusuqedile ukuyeka ubufebe, ungakhohlwa nokuqamba amanga ukuyeka. Kanti ungakhohlwa masuyeka ukuthakatha, uyeke nomona. Ungakhohlwa masuyekile futhi ukuxabanisa, uphinde ukuyeke futhi nokungazehlisi. Uthola ithuba buye wehle ulingane nabantu. Ngoba uyosaliswa into elula nje ukuthi wayengekho umuntu owayengalingana nawe ngestandard. Wagcina ungafithanga esivumelene esisha. Abanye isivumelwano esisha into ebachithile, bachithwe yibusisa abayiphiwa uNkulunkulu. Wanela uNkulunkulu bamthandazela ukuthi akathola imoto, ayithola. Uthuka bona abazalwane. Bengicela ukuthi nisale imali nganisangena. Ngeke ngiye kulowo mthandazo, kunama project engiwaphuthumayo abaluleke kabi kabi kunalo mthandazo. Lo wamenza wathola imoto. Asayengcono lawo ma project. Nalaba zalwane ngeke asadlula abashiye bese yagoduka. Laba abayothandazela ukuthi ayithole. Sekuyibona namhlanje sebeyizitha zakhe. Abanye lezimsani bagejiswa imizi. Wayethandazelwe esemkhukhwini, wawuthola umuzi. Namhlanje batshelwe eminyango abazali, cha ngicela ukuthi uyikhiphe icathulo khona ke, ayifani imizi phela, lo izinga lalamathayizi engiwafakile uhlobo oluhlukile, cela ukuthi uyikhiphe icathulo. Abanye bagejiswa izizindlu lezi ezayithandazela ukuthi ngambusise uNkulunkulu, umvulela iminyango, mvulela iminyango, namhlanje bayisichitho kuyena, basigeja sivumelene esisha, bangaphandle kwaso. Noma bexoxela abantu bethi bangenile kusona, kodwa ingxoxo mawuthi ubheka impilo yabo ayikhombi, ayikhombi indlela abahamba ngayo, yamchitha uNkulunkulu. Siyama. Mfundisi, siyabonga kakhulu. Thank you so much, man of God. Mhlambe nje abantu bakuthola kanjani abafisa ukuxhumana nawe, and then bese usivalela ngomthandazo ekugcineni. Satholakala kuyi social media, nakuzo ke inamba zami ejwayelekile 076 896 3615. Singakathandazi, kukhona into engicela ukuyisho kubazalwane. Isign yokuthi umamukela uJesu, iBhayibheli lithi uvuma ngomlomo. Noma ungahlangana nabantu abathi ungabosiphakamisa isandla, akukho ezweni. Isign nje yokuthi umamukela uJesu, uvuma ngomlomo, ngoba ayikho into engaba ubufakazi ukuthi uyinikele kuJesu ungayivumelanga wena. Bengingafisa ukuthandaza nabantu abanjalo. Sekushunyeliwe kakhulu, kugcwele ku social media ukuthi asithandaze, nawe uvume igama lika Jesu namhlanje ukuthi Jesu, ngiyayinikela impilo yami kuwe. Asithandaze. Baba wethu ongcwele, siyabonga egameni lika Jesu. Ungcwele ngezwi, ungcwele ngezwi lakho, ungcwele ngakho konke. Lithi iBhayibheli umhlaba ulinganisile ngeingalo zakho, kanti umhlaba wawenza isihlalo sakho, izulu lenza isihlalo, kwathi umhlaba kwaba isenabelo seyinyawo. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu ogcwele umhlaba wonke, ungenciphiswe nabantu ngeimfundiso zabo nangembono yabantu. uNkulunkulu onguye, uNkulunkulu obonayo, uNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu omiyo kuze kube phakade. Thatha ilungelo lakhe egameni lika Jesu. Bayede, Inkosi ephilayo, in Jesus name, amen. We thank you, Lord. Nkulunkulu wethu namandla, ngezwi lakho usukhulumile. Nkulunkulu namandla, impilo zethu ziyashintsha. Nkulunkulu wethu namandla onke, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, siyabonga kakhulu. Nkulunkulu wethu namandla, udumo lonke malibuyele kuwe. Nkulunkulu, sinakho ukuzibonga. uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father, uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Phakama njalo, Nkosi yokulunga, in the name of Jesus Christ, Lord. We thank you, Father, in Jesus' name, amen. Mfundisi, siyabonga kakhulu. Nkosi ayigcine, ayigcine njalo, mfundisi wami, egameni lika Jesu Kristu. Sithemba ukuthi uzophinde usenze isikhathi, ukwazi ukuthi uzophinde usiphe izwi lenkosi la kule ndawo. Siyabonga, man of God. Amen. Bazalwane bami, siyabonga kakhulu lapha emakhaya. Sithemba ukuthi nijabulele iprogram yethu yokuqala ngqa, njengoba bengishilo ukuthi besivula le program yezwi lenkosi la khona lishumayeleka khona lapha live la la enkundleni zokuxhumana. Njengoba bengisho ekuqaleni ukuthi uma ungayanga enkonzweni, you are covered. Uma ngokuthi awuzange uze usithole isikhathi sokuthi uhambe uyokhonza, you are covered. Sazi sazobona iy'nceke ey'hlukahlukene la kule ndawo, bazalwane bami, zizoletha izwi lenkosi la khona khona la ST Media, la khona sithi it reaches to many, la khona izwi lenkosi, bazalwane. La njengoba nibona i-social media ngathi igcwala izinyanga, sizokwenza ijustice ngezwi lenkosi. Asikwazi ukudlala amadimoni, asikwazi ukudlala ini ini ezihlukahlukene kube ngathi thina sinawo amandla. Isazobonakala izinto uNkulunkulu azenza la kule ndawo. Ngiyacela nje nabo laba uprincipal abagada amaphutha, isixolele nje kule ndawo. Mhlambe ngiyazi phela abanye mhlawumbe bagada ukuthi bagada umsakazi. Angisiyo umsakazi, kodwa this is ministry, umsebenzi kaNkulunkulu. Mhlambe wena ulinde a professional broadcaster, what what, kodwa la thina sizokwenza umsebenzi wenkosi. Ngeviki elilandelayo ikhona enye inceka kaNkulunkulu ezobe isinikeza izwi lenkosi khona khona la ey'nkundleni zethu zokuxhumana. Ngicele kini ukuthi ngicela ningiphe igama yale program. Ngicela ukulizwa ngani ukuthi nina ningathini ngalo, egameni likaJesu. Nangala amaviki alandelayo ngizobiza umfowethu uSibu Buthelezi ukuthi khona into angayenza yini kuyo le ndawo. Umuntu esimhlonipha kakhulu kuyo le area, kuyo le ndawo, egameni lika Jesu Kristu. Uzofika naye lana egameni lika Jesu, athi sikhuphukele entabeni. Siyabonga kakhulu, bazalwane bami, egameni lika Jesu Kristu. Anibusise uNkulunkulu, anigcine. Asibonane ngeviki elilandelayo. God bless you.